Sanibonani nonke, igama lami ngibongani wakwaZulu from Durban, eSouth Africa. Ngi-100 plus guide yaka-MMM engisiqhenyayo futhi ukuba yiyona. Ngomhla ka-6 ka-August 2017 ngicele usizo ku-MMM community lwemali engango-5,500. Bakwethu, namuhla ngithanda ukunazisa ukuthi yonke leyo mali ifakiwe i-akhawunti yami ngaphandle kwezihibe. If ungabhiliveli ku-MMM uyasala nje, ngoba u-MMM uyasebenza, usisebenzela sonke, uyohlezi usisebenzela futhi. So bakwethu, asiqhubekeni sisaphothane, sifakelane imali. Ngokwenza njalo ugcina uthola imali eningi maphela enyanga, awulindi kuze kuphela inyanga ukuze ube nemali. So leyo mali ngikwazile ukuthi ngisize la endlini, ngikhokhele izidingo zami zala endlini. Yangisiza futhi nokuthi ngithengele iy'ngane iy'mpahla. So iyasiza kakhulu, awuyilindi inyanga. Ngiyabonga kakhulu.